Sanibonani, iphinde nginamukele futhi engxoxweni yethu enesihloko esithi ungani kumelwe ugweme ukuvota ezweni okungelona elobuzwe bakho. Sizokhumbula ke ku part 1 ukuthi safunda incwadi kaDeuteronomy isahluko 32 verse 8. Lapho sathola khona ukuthi uNkulunkulu wabela zonke izizwe ifa lazo kungukuthi umhlaba. Sathola futhi ukuthi uNkulunkulu bonke abantu abavela noma abavela kuAdam wabahlukanisa ngokwezizwe zabo, wabahlukanisa. Sathola futhi nanokuthi emhlabeni uNkulunkulu awabela lezi zizwe wabeka imingcele, ngoba lo mbhalo uthi lapho emisa imingcele yezizwe, kusho ukuthi zonke izizwe eziphuma kuAdam noma emadodaneni kaAdam uNkulunkulu wazabela umhlaba waze wamisa ngisho imingcele ukuthi isizwe nesizwe sibe nomngcele waso. Manje ku part 2 sifuna ukuthola ukuthi uNkulunkulu wabahlukanisa kanjani abantu, ngoba sitholile leya part ethi uNkulunkulu amadodana kaAdam wawahlukanisa. Lapho ehlukanisa amadodana kaAdam sifuna ukuthola ukuthi uNkulunkulu wakwenza kanjani lokho, wabahlukanisa kanjani abantu. So umbhalo esofunda ke namhlanje ukhuluma ngalokho. Utholakala laphana encwadini kaGenesis 10 uverse, sofunda nje ama-verse 5, 20 no-31. Ake siqale ke kuverse 5. Uverse 5 uthi umphakathi oseziqhinganeni zezizwe wasakazeka emazweni awo. Underline that. Uvela kulaba yilo nalowo ngokolimi lwawo, ngokwemndeni yawo, ngokwezizwe zawo. Khumbula-ke njengoba sifunda leli verse sifuna ukuthola ukuthi uNkulunkulu wabahlukanisa kanjani abantu abavela kuAdam, abavela emadodaneni kaAdam, wabahlukanisa kanjani. So verse 5 usinikeza i-idea yokuthi uNkulunkulu wakwenza kanjani lokho. I-first part yaleli verse ithi umphakathi oseziqhinganeni zezizwe wasakazeka emazweni awo uvela kulaba. So abantu bahlukana ngokwezizwe zabo futhi basakazekela emazweni abo. Yabo? So zisuka nje sesiyathola ukuthi uNkulunkulu mehlukanisa abantu wabahlukanisa ngokwamazwe abo. Yabo? Ngoba wasakazeka emazweni awo. So uNkulunkulu wabahlukanisa abantu ngokwamazwe awo. Uma siqhubeka futhi siyathola the second part of this verse, it says yilo nalowo ngokolimi lwawo. So abantu abahlukanisanga nje ngokwamazwe abo, bahlukaniswa ngisho nangokwezilimi zabo. Yabo? Okusho ukuthi izwe nezwe linolimi lwalo, ngoba uNkulunkulu wabahlukanisa abantu ngisho nangokwezilimi.
The next part says ngokwemndeni yawo. It's obvious. Nathi nje siyisizwe sihlukene ngokwemndeni yethu. Sihlukene. And the last part says ngokwezizwe zawo. So uNkulunkulu wabahlukanisa abantu ngokwezizwe zabo. So it's clear. No questions, no confusion, and no hardship in understanding what this verse says. Let's move to the next verse now, which is verse number 20. Uthi, lawa kwakungamadodana kaHamu ngokwemindeni yawo, ngokwezilimi zawo, emazweni awo, ngokwezizwe zawo. So, nalana futhi siyabona ukuthi uNkulunkulu wahlukanisa abantu ngokwemndeni yabo, ngokwezilimi zabo, ngokwamazwe abo, nangokwezizwe zabo. So uNkulunkulu uyahlukanisa singathini nje mhlawumbe singathi if igama elithi separatist uma likhona esingesini singathi uNkulunkulu was a separatist ngoba wabahlukanisa abantu yabo. Right. Uverse 31 wona abese uthi, lawa ngamadodana kaShem ngokwemndeni yawo, ngokwezilimi zawo, emazweni awo, ngokwezizwe zawo. So it's clear ukuthi uNkulunkulu indlela abusa ngayo nangendlela abefuna ukuthi abantu baphile ngayo emhlabeni ukuthi sihlukane, singabi into eyodwa, sihlukane ngokwezizwe zethu, ngokwamazwe ethu, ngokwemndeni yethu, nangokwezilimi zethu, yabo. So ngiyacabanga ukuthi njengoba kade sifuna ukuphendula umbuzo wokuthi uNkulunkulu wabahlukanisa kanjani abantu, lamavesi amathathu esiwafundile asenza siqonde ukuthi okay, uNkulunkulu wabahlukanisa ngalendlela abantu. Akulona iphutha leli. uNkulunkulu vele kwakuyiplan yakhe ukuthi uma edala umhlaba abantu abazophila kuona bazophila kanjani. Kwakuyiplan yakhe la, akwenzekanga iphutha ngoba abanye banawo umqondo ukuthi hey abantu bahlukana kungafanele kuhluka. That's not true. This is the plan uNkulunkulu ayenayo ngaphambi kokuba uNimrode avukele. Uyabo, kwakuvele kuyiplan kaNkulunkulu ukuthi egcineni abantu uzobahlukanisa ukuze bagcwalise umhlaba wonke. Ukhumbule uNimrod yena wayephikisana naleyo plan. Wayefuna ukuthi abantu babe ndawonye, kube uyena ophezulu, bakhulekele yena. Wayefuna lokho uNimrod. uNkulunkulu wathi cha, ngeke kuze kwenzeke lokho. Kuzokwenzeka intando yami. Ingakho kuthiwa intando kaNkulunkulu mayenzeke emhlabeni njengoba kwenzeka ezulwini. So ngicabanga ukuthi ke ngizoye ngithi kubange futhi namhlanje la ngoba sifuna ukuthi indaba yethu ibe yinde kakhulu ngoba akube kusalaleleka kahle uma ingxoxo ibe yinde kakhulu. Ngakho ngizoba namhlanje sizobuya futhi ke ku part 3 lapho ke sizoqhubeka khona nengxoxo yethu ngokuqondene namaphuzu asele. Ngiyabonga kakhulu ngokuthi nibe kanye nami. Nisale kahle. Zanisusa izizwe, zanilahle ezindongeni, nyawo zami zondimela, zothi khona indlela, ndivumele ndize Mama ndize